Sanibonani ngenibingelele kuwona wonke amagumba amane omhlaba. Igama lami nguVusi bafowethu. La ngithi angidlulise nakho okuphuthumayo. Ngiyaxolisa nje ukuthi ngingene kule video yakho sithe ngiyazi ukuthi bathi mina ngithule ngingabe ngisakhuluma. Kukhulume nina enazi kangcono. Kodwa ke bafowethu sila sidlulisa ukuxolisa kakhulu siyi-channel uMkhanyakude TV. Njengami nje ngiyaxolisa kakhulu bafowethu. Emva kwalama video nje sisanda kuwafaka siyaxolisa kakhulu. Sidlulisa nje ukuxolisa okukhulu. Umfowethu lo kade sinaye lana hayi bafowethu. Hayi ngathi akuhambanga kahle. Sisaqhubeka senze uphenyo kodwa ke nje bafowethu ngathi akuhambanga kahle. Siyacela nje ukuthi bafowethu nisixolele kakhulu iphutha liyenzeka. Kube iphutha lomfowethu ukuthi azame phambi kwecamera. Kube khona akusherayo nani kanti kukhona la kungahambi khona kahle. Siyaxolisa nje kakhulu bafowethu ama-video ayophuma one by one ama-video akhe. Facebook sesiwasusile sisazoqhubeka futhi siwakhiphe. Sisho le ndoda le kade ikhona la uVusi sibe ama-video akhe bafowethu. Leyansiza iya-actor leyana ifike yangena la endaweni e-wrong lana asidlali. Bafowethu ke ngiyabonga ke ngizocela ukuthi mfethu uqhubeke sithe thatha uqhubeke. Hayi ngibingelela bonke babukeli boMkhanyakude ma-viewers wonke. Ngibingelele nje noVusi nokhulekani abaphathi boMkhanyakude. Bafethu indaba yale ndoda le ithanda ukuba inkinga because la kahle kahle as-act la yabo kunomehluko phakathi kwe-voice of artist nomuntu ne-character. Nomuntu i-character nje acting yabo ukuvezile yena ngokwakhe ukuthi akaze aboshwe yabo. So uVusi nje ngoba futhi ekhuluma nani kanje exolisa siyaxolisa nje bafowethu yabo because yonke lento ade niyibuka yalomuntu ingamanga nje ukuvezile yena lokho ukuthi akaze aboshwe. Lento into ahlezela alalela izitori ezikhulunywa ngamaraza ngakubo yabo. And into engiyibonayo nje lo muntu kahle kahle uyahlanya vele ikhanda lakhe alisebenzi ngendlela e-right. So bafowethu ngiyanicela bafowethu nisixolele ngixolele uMkhanyakude TV bafowethu sisazoba khona nje thina esikhuluma ngento esiyaziyo. Hayi lo muntu lo vele wazokhuluma lento le. So bafowethu sibonile futhi ukuthi ama-viewers impela benikhala lapha kuma comments ngayo le ndoda. Sayibuza nathi ukuthi awu umfowethu unozokhuluma ngendaba ye-story sakhe waya ababukeli babe kanje. Sabona okay no into enze ukuthi babe kanje ababukeli. Sesiyabona manje mase kuzovela iqiniso ukuthi hayi nangu uziyaliveza manje and uma uMkhanyakude TV oVusi nokhulekani nalonke ithimba nje loMkhanyakude TV manje libhizi ne-investigation yakhe lo muntu uyabo ukuthi ithini into ngoba uvezile yena ngokwakhe ukuthi akaze aboshwe yena. Wathola ithuba wabona ukuthi nanti ithuba afuneka lokho ngoba yena bayamfuna abantu abaningi ku-acting. Ngiyabona umuntu ugula ngempela bakwethu. Ukugula kwalomuntu ugula nje ngempela bakwethu. Uya straight mina ke angeke ngikhulume ngeperspective yami. Mina uma ngimbona ngabana lento ethi hayi le ndoda okusho ukuthi mhlambe yadlula ebhongweni uyabona. Yadlula ebhongweni ngoba baba kanje uthi umuntu uhambe ebhongweni isikhathi esiningi nje ubuye kanje ubona into ayikhuluma ubona hayi yonke lento uthi kusase yiyo leyo ndaba amanga yonke leyo nto bakwethu yekeni yabo ninani lapho kuma comments mafethu ine uthi kusase yiyo leyo ndaba ayikho leyo ndaba into engekho. Sefuna manje sive sishintshe sithi hayi into engekho leyo ndaba. Kunokuthi kusase yiyo leyo ndaba into engekho leyo ndaba. Mkhanyakude TV bafowethu siyaxolisa kakhulu. Yeah. Manje ke ngila ngifuna ukukhuluma ngalento ye-satanism ejele. Angi-act njalo bakwethu. Ningacabanga lokho kade kwenziwa. Angi-act mina. Mina ngiyibonile lento eyenzeke ejele. Uma ngithi i-satanism ejele angiyiveze kanje. Kunabantu abangena ejele. Uma bengena ejele bangena uthothi umuntu awumazi ukuthi uhlobo lomuntu
yabo kodwa mina into engiyibonile ukuthi iningi labantu ejele ukuthi benza lezo zinto ebazenza mhlawumbe njengobugebengu nani babenza kune influence ebaphushayo ngemuva kunento ebaphushayo ngemuva mangithi kunento ebaphushayo ngemuva ngikhuluma ngayo lento yesatanism yabo right mhlambe angike ngiyiveze lento lapha ejele kuno spiritual care spiritual care enye nje ama departments asejele isebenza ngezinto zakamoya mengithi ngezinto zakamoya ake ngichaze kanje kunama Nazarite ejele abantu abasonta kwaShembe ama Nazarite kube khona 12 apostle abapostoli kube khona inceku abasindisiwe bese kuba khona Jehovah Witness, Roman Catholic, Methodist. Angingiveze nje ukuthi alikho ibandla elingekho ejele, Seventh Day Adventist akhona wonke lowo mabandla lawo, Islam, ama Muslim akhona. So kune department ekuthiwa spiritual care. Lapha na spiritual care kunabantu, kunabafundisi hayi ababoshiwe, ngoba kwakhona abafundisi ababoshiwe, but ngikhuluma mina ngabafundisi abangaboshiwe abasebenza kwa spiritual care. Bese kuba namaphoyisa asebenza kwa spiritual care. Now mina ke ngisebenze khona spiritual care. Uma ngisebenza spiritual care ziningi izinto engiyibonile zenzeka ukuthi ngifuna ukuthi ngiyiqale la lento kwenza ukuthi si understand lento indaba yesatanism ukuthi siyiveze ukuthi kanjani. Now njengoba ku spiritual care lo bekunamaphoyisa, khona iphoyisa lapha bekuthiwa ubabushabalala, bese lokho iphoyisa bekuthiwa ubaba umkhwanazi. Lamaphoyisa bengisebenza nawo kwa spiritual care. Bekuthi nje ekseni mangifikile ekseni mhlawumbe sifike esicline senze leyo nto leyo naleyo, bese sihamba siyolanda ababoshwa. Ababoshwa sothi bazokwenza ama programs. Uma bezokwenza lama programs ama programs enziwayo ngake ngawabala ukuthi abo anger management, abo restorative justice, abo gugulethu, maningi abo hotlines, maningi ama programs enziwayo. So kunomboshwa futhi owayekhona lapho wangisiza kakhulu ekungifundiseni umsebenzi wa spiritual care ekuthiwa ucele, osebenza khona uhlala lokuzana E5 uhlala lapha isolation E5. So wangisiza kakhulu kulezo zinto, besebenza nomunye futhi umboshwa uthi umbovu, omunye futhi uComfort, sisebenza nabo nje besibaningi. Nomunye kuthiwa uBasil besebenza in terms of Islam. So sisebenze nabo labafethu kakhulu. Kukhona nomthembu, abantu engabafica lapha benocele, abantu abangifundisa umsebenzi. So bekuye kube nama incidents ke uthola ukuthi uyabona makuyisabatha, kukhonza ama Nazareth ne Seventh Day Adventist. I-Seventh Day Adventist ikhonzele ezantsi kwa spiritual care, ama Nazareth akhonzele phezulu level 3, ama 7 days akhonzele level 1. Now bese kuthi ngesonto kukhonza inceku, kukhonza iApostle, 12 apostle, oma Methodist kanjalo. Now uyabona manje ngesikhathi iboshwa ngeyilandwa zifanele izokhonza, yila kuvela khona lezi zinto, because le ndawo njengoba ngithi kwa spiritual care abantu abasebenza laphana namaphoyisa engikhuluma ngawo babushabalala nobaba umkhwanazi, kunabafundisi abesebenza nabo, obaba uNgwenya, obaba uMtshali, obaba Khawula, obaba Mthimkhulu, obaba uGabela, bonke labo baba lapho. Ubaba uGabela bephethe inkonzo yeZayoni. Uyazi ukuthi yabona ngesikhathi kwenzeka lezi zinto silanda ababoshwa beza kwa spiritual care. I remember one incident, ngifuna ukukhuluma nje ngesident eyenzekayo. Kwakumgqibelo
iSabatha kuyakhonzwa level 3 khonza amaNazaretha kuyakhonzwa ezantsi khonza i-Seventh Adventist ikhonziswa ubaba uMtshali nobaba uNgwenya. Nathi ke sasiyincenku besikhonza ke nathi ngomgqibelo sinikezwe enye room lapha na spiritual care. Safike sakhonza sikhonze sithe sikhonza nje kanjalo ngelinye ilanga hey kwabe khayiza umuntu uhayiza lo muntu nje kuyathandazwa manje umuntu ozophathizwi ubaba Shabalala uthe mayeshumayela futhi intshumayelo yakhe ya trigger lento ekulomuntu uyazi mina kunezinto ayikhulumayo engiqala ukuzizwa ukuthi kunomhlaba ongaphansi kolwandle ongenamanzi yabo and lo muntu okhuluma oveza zonke lezi zinto manje because uyakhulekelwa manje babushabalala futhi ngisho nje ukuthi baningi abantu ejele unale gift nje ye deliverance baningi abantu ejele abadilivile out from isatanism. Uyazi lo muntu uma ngikutshela isimanga ukukhuluma ukuthi ubesebenza yena ngaphansi kolwandle uyabala kunalento ekuthiwa ngicathi babukeli bayazi lento ekuthiwa inkosazana ngesilungu bathi mermaid uyayithiwa esikhule ekuthiwa ke inkosazana kuthiwa mawuyibonile usukunenhlanhla but that day mina ngikhuluma lento lo muntu ngabo nje kusuke ngasiyinhlanhla le usuku athekwa lapho spiritual lawo ama demonic entities yabo benza yonke lento bephethwe ilama mermaid uthi bayabulala benza yonke lento bafowethu uyazi ngaze ngitshele isimanga sokuthi lo muntu be-operator ngaphakathi ejele operator ngaphakathi ejele khona into engifuna ukuyiveza ejele bafowethu kuyakholwa kuyakhonjwa ngingacabanga ukuthi mhlawumbe ejele kunalento yokuthi kuthiwe ababoshiwe nje abantu kuyakhonjwa ejele bengiye ngibone uyazi hey bethunyelwe ejele uzo destroya abantu abathile ejele. Nansi into engifuna ukuyiveza uyazi uthe uma ekhulekelwa ngaleyo langa eveza zonke lezi imfihlo ukuthi ubesebenza ngaphansi kolwandle nani kwimarine kuma-marine marine spirits what bafowethu inzima le nto nami ngiyabona ngazi nje kodwa ngazi ngizwe ngikhuluma ngento engayizwe ikhuluma ngomlomo and yakhuluma lento kuwe uzwa ukukhuluma ukuthi akukhuluma izwi lakhe ukukhuluma izwi la lento ithi ngeke iziphume yona la yangena emncane ekhaya hayi ejele isizimlethe ejele nje because sekuyi destiny afuneka asebenze kuyona ukuthi azodestroya izinto ezithile ejele bukani lana ke ngeke ngakhuluma ngalento yenombolo ngathi enombolweni kuyaphakana wenza u1 no2 no3 no4 uyazi ukuthi kade sikhuluma nalomuntu kanjalo kwakhuleka kwenziwa yonke into sathi besinokuthi sihamba ama open airs sabe sishumayela ema sectionini yazi ngakutshela isimanga sokuthi emva ukuthi akhulume lento lo muntu idemon lishilo lathi ngeke lize lithule lona kwaphakanywa ibhadi ejele kwaphakanywa into engacontroleki kuvele kusukela umuntu nje ehlale yagwazwa ngelinye ilanga engathi ngiyaphuma nje endlini kade kuvula exercise ekseni uyaqamba umuntu India lihlalele inkosi yami kanje eminyango yabo kunamabhentshana la eminyango musukuphuma ngaphandle la kwamasele lihlalele ngapha wathi ephuma nje endlini wabe ligwaze ekhanda wathi shayika wabaleka waye emaphoyiseni lapha uyabo lezo zaqhubeka zenze abantu bagwazwa ama section yabona bekugwazwe kuthiwa kugwazwe iboshwe si1 uthi lezo sithi kuthiwa seyigwazene si3 uthi lezo seyigwazene si2 hayibo uthi lezo siwelele ebeside lento yabo ekugcineni lo muntu engikhuluma ngaye wayiveza lento ukuthi
angeke iziyeke kwenza igazi lisazochitheka because lama spirit aphuza igazi. Ngikhuluma mina ngabantu abona amaphoyisa. Ngikhuluma ngabantu mina umuntu emaphoyiseni uthembekile. Muhle uthembekile nje emaphoyiseni akenzi izinto ezimbi. Kanti labantu abenza izinto ezimbi lento infiltrate uyena through the spirit. Isathane nje bafethe ejele khona. Yabona bafethu uyabona khona into engayibona futhi enye incident. Ubabushabalala wakukhulekela omunye. Lo mboshwa into ayenza ube busy elokhuza lento yabona lento yokulalwana ejele. Iyona into ebenza leyo. Yabo. Kanti nakhona na lento into ayithunyi ukuyenza le. Uyabona isikhathi yenza kunabantu engazuthi yabangena lento ukuthi bezizwe nabo sebefila ngaleyo ndlela engathi bangayenza. Kanti iqhamuka nalomuntu. So ejele bafethu ikhona lento yeSatanism. Ikhona lento yeSatanism. Angifuni unikhoti ngingacabanga ukuthi lento yenzekala ngaphandle kuphela. Ejele ikhona lento yeSatanism. Uyabona? Ngikhuluma mina one day ngiveza nje enye incident. Khona omunye umlungu lapha. Lo mlungu angisakhumbuli kahle ukuthi wayekade eboshelwe ini. Kodwa engathi icala lalithinta yabona amacala enzeke emndenini. Uyazi ukuthi waze wathatha ovalelwe isolation. Uyabona udonga lwase isolation. Vusi nababukeli. Ayisike ngerazor. Igazi alibhice kanje ku-isolation elokuze nodongeni lakhona. Mina ngitshela umuntu obengacontroleki. Uma esethi wenza into. Uyabona waphosa message yabona kuna nje ukuthi kuyaseshwa nje. Athathe amathi yabona uyabona lamathini lawa amathini obhontshisi ofish nani. Athoyilethele kuona. Angazi ukuthi wayithola kanjani noma ngoba uthothi sekunamakaka ngisho ko plastic endlini yakhe. Akungeneki amaphoyisa akwazi ukusesha. Ngithi isolation ihlala umuntu oyedwa noma abantu ababili. Usawusuthi wahlala khona. Uyayisika lo muntu uyabhala 666 elokhuzeni odongweni lase isolation phakathi endlini ahlala kuyona. Ngegazi elibhala ngegazi. Yabo? Ungazi ukuthi ingqondo yakhe ithiphithi. Uyabona umuntu lo ukuthi upossessed. Athoyilethele lezi zinto ngesikhathi ethi yangena waphoyisa wathele ngamasini. Ngamasini. Awube. Yabona bese kuthiwa mekuyoseshwa wabona waphoyisa ngathi ayaphushana wodwa kuthiwa ngibani novula nini. Uma kuthiwa avule endlini yakhe. Yabo umlungu lo ngikhuluma ngaye. Mkhulu yabona lo la kule couch engithethe kuyona ngeke ngahlala kuyona. Indlela amkhulu ngaye. Number 2 akakazwani nokugeza. Uyabona lezi zinto mfethu ama demonic entities zenza umuntu aphila impilo abnormal. Yabona lonto. Imali ejele uyayiphatha. Lo muntu engizwe ngikhuluma ngaye akagezi lo muntu. Uniform ejele uyigqoka izibe emnyama buqa. Wamsukela umuntu ethi ogeza ukuthela ngamasipho. Yabo? Should nje wayebusa uSathane. Wayebusa uSathane njengoba ngitshela nje. Yabo? Manje lento wena mfethu ungazi ukuthi lezi zinto zenza ukuthi endlini mayihle mekhona lapha endlini lo muntu. Kuvele kusuka umsindo nje kwenzeka ingxabano. I remember nje ngelinye ilanga kangisahlala esi1 yabona lento mawukholwa ke ejele uthi ukholwa lapha izinto eziningi azikho yabo lezi zinto njengokuthi amantombazana wekho nani ama drugs okay yakhona yabo angena ngaleyo ndlela angena ngawuphathi uthi ngeno yokunakekelana kwabazalwana uthi lezo zinto lezo azikho awukwazi ukuzenza noma ngabe uthi uyathanda
ngoba bazalwane bakhona la yabo lonto siyanakekelana. Uyazi ukuthi ngake ngathi kwesinye isikhathi hours sasikade senze i-fasting ka 3 days. I just had a dream. Ngibona kule liphupho lami ngibona umuntu esihlala naye la endlini sikhonza naye. Ungathi ugqoke ijacket ye leather uqhamuka ngase toilet kanje. Afika ame phambi komnyango akhamisa bheke phezulu akukhipha intuthu ngomlomo. Uma ikhipha intuthu ngomlomo igcwala indlu yonke yabo. Ngesikhathi yehla ithinta phansi kanje wasuka ingqabane endlini into eyisimanga. Ngavuka lento ngayixoxa. Yabo. Sikhonza naye lo muntu engikhuluma ngaye. Ngavuka lento ngayixoxa. Uyazi ukuthi washawa ngetransfer wahamba. Ziyangihleka iboshwa sithi wena uyibonjelwa inyongo nalamaphupho akho yabo. Uyazi wathi mebuya kule jela ade kulona ngomlomo wakhe ngolimi lakhe yedwa wasuka ihavo kongayazi endlini wababula in the same indlu lekade ehlala kuyona. Wasuka ihavo kwesimanga naye lo muntu wayepossessed yabo. So into engizama ukisho ukuthi kunama incidents enzeka ejele kube ngazi ukuthi iboshwa ngathini aggressive or zinjani kanti zenziwa ama demonic entities akhona yabo. Njengoba ngisho ukuthi komunye wakuthiwa umasondo nje bengaseshwe ejele. Umaphoyisa methi abenga nginovela kukhumule ingubo abenqunu ejele. Naye futhi ayibhixa yena ngamasimba. Amaphoyisa awakwazi ukusondela kumuntu onjalo ungasondela kanjani. Abaleka yele ayibhixa yena atoilet futhi atoilet ephansi kanje. Ebhene plaza ngikhuluma mina la ngaphandle kwamasele. Ayibhixe ngithi mina yibo. Ngifuna ungitshela ukuthi ukhona yena umuntu ongenza leyo nto without being influenced by certain spirits. So iningi izinto kade zenzeka ejele esiyibonile ngalento ye-satanism. Abanye babo they were people there uthola ukuthi bebesebenza ngegazi yabo. Bahleze benza short ufune kube khona igazi elichithekayo. Uyazi labo bantu abanjani uthola ukuthi basebenzisa inombolo ngaleyo nto. Kanti it's not just ukuthi inombolo. Kunento deep ngale. Izenzekile lezi zinto mfethu zenzekile and bafowethu wawabona umuntu uyabona khona into efakwayo la abafaka amazinyo lawo magolithithi nani wawabona umuntu eyikhipha yena leyo nto awuthi akhiphe lona akhiphe izinyo lonke naleyo nto eyikhipha yena. Ubone kuhlakazeka abantu bekugcwala ibhene plus ukuthi wayibo wenzani. Abanye babo bethi uthi omunye uthulele ebusuku upapa umuntu usekinyile usezokuyakinya la. Hawu wenze njani ndoda endlini ngicwele phela. Ngesikhathi eqala ekile ngizobe kuvuka abanye abantu ngithi impedi isondelene emini. Bayasho ukuthi hayibo nange ekinya umuntu usibani bani. Kunomunye nje umlungu futhi sasiphuma silanda iboshwa ekseni silanda siya ka spiritual care yokwenza ama program. Kunodonga wayehlale before kunodonga kanje. Yes. Waqhamuka wagibela lo donga lo hlobo udonga phezukwalo bese kuba nento ngathi zama buckler sort of. Uyabo? Wagibela khona wathatha isheet. Yabo lezo zinto bajwayela ukuthi beneke lapho kama sheet abantu. Yabo methiwa banekile mhlawumbe yabo lonto. Kunama section anjana naleyo ndawo abantu uthi indawo yokuneka yikho. Kufanele beneke kuleyo ndawo le. Wagibela lo ludonga lolu. Even indlela agibela mina ngitshela ngento engangiyibuka ngamehlami. Indlela agibela ngayo ayitshela ukuthi akusiye lento le ayikho natural. Wabamba isheet laphana wayihenga kanje. Phambi kwamaboy uyadlala wena uhlala ngesikhathi. Wayihenga phambi kwamaphoyisa wathi zambamba iboshwa amaphoyisa aja uyabona abantu alona ulwa nawo kamaphoyisa akwafuna umabona
zathi yambamba iboshwa manje sezama ukumshaya naye yabona inqondo yakhe ngathi fethi ihambile ngathi itwistekile yabo uzama manje ukwenzani ukuyibulala and uma yenza lento phela into izothi obaba bebekuphi and once waqala wenza leyo nto bekhona abantu bebebulala ejele lento vele iyande kuyibulala umuntu oyedwa uthi uyezwa kuthiwa kwenye section sekhona osefile uthi uyezwa kwenye section khona sekufile uyabona into i-demonic so ile nto ngikhuluma ukuthi imoya ikhona lo mlungu lemshoyo wayethi mase yabona bathi bembambile ubantu eyinqwaba yeboshwa kodwa yazi wathi mate iboshwa zawa lapha zonke ngathi mina ngeke umuntu ongaba namandla angaka so these things do happen ejele bafethu and mhlambe maqhubeka isikhathi kunama incidents futhi engizowaveza ayenzeka in terms of yona isatanism kodwa manje into engifuna ukuyicacisa ukuthi ababukeli kufanele bebe ne-understanding ukuthi bangacabanga ukuthi ejele kunabantu abenza into ejele uthothi kuyezwakala la ngaphandle kuthiwa kwenze ku1 no2 no3 bejayibu khona yini umuntu ongenza into kanje kanti these are demonic entities isatanism ya operator ejele nje ya operate satanism ikhona ingakho la mfethu ade ngisho ukuthi kune everything engiyenze okudlula ukuthi kwakunomuntu wayethu behamba phezulu kwejele yena baningi benza lezi zinto and these people most yabo lo mbaba ekhuluma ngayo ukuthi ubabushabalala prayed for these people wakhuleka abanye babo basinda abanye babo yaphela lento yaphinde yabuye ngoba lemoya phela ivele ihambe nje noma kanjani uthothi lo muntu uvusi ekubo kuthiwa kuba uvele wabulala abantu bakubo wabashisa bonke nendlu yonke lento imangaza wonke umphakathi ukuthi hayi lo muntu angashisa abantu nendlu abantu bakubo noma uthiwa kusiboka abantu bakubo ungashisa nje abantu nendlu noma bethu akusiyo abantu bakini uyabona lonto le it means something ifike ivele lapha ejele ifike ivele so bengifuna ukukhuluma ngale nto right now in terms of research ngicathi sisazobe siqhubeke mhlawumbe kwenye video ni subscribe nje bafethu ni follow ni like ni comment yabo in terms of isatanism khanya TV yabonga.